Ukwedlula emhlabeni kukaFerguson kushaye kwezwela kulaba sebemnkantshubomvu kulo mkhakha nasebeke basebenza naye. Umphefumulo wami uhlukubezekile kakhulu. UShona bekuyindoda ehloniphekile emphakathini. Ufikile wenza izinto zenzeka. Wahlonipha amanye ama-colleagues wakhe, wahlonipha i-industry, wahlonipha yonke into. Lento esesingenayo thina manje asisayihloniphi le industry. UShona beyibuyisela back ekuqaleni la beyikhona ukuthi siyihloniphe le industry. Ubeyi-producer, umngane wa-everybody futhi. Nabafike basebenza ngaphansi kwakhe abawuvali umlomo ngekhono lalensizwa yakwaFerguson. Asivume nje ukuthi sife olwembiza ngokudlula emhlabeni kuka Mr Shona Ferguson, ngoba ukudlula kwensizwa efana nale insizwa lebithandela unkosikazi wayo, ithandela izingane zayo, hlezi ihlekela. Siyashoda kakhulu ke ngamadoda afana nalawo, ingakho siphatheka kabuhlungu mengabe wona lawa amancane sinawo uNkulunkulu ezobuya wathathe futhi awalethe ngakuyena, ngoba sizokhumbula ukuthi kwamanje inhliziyo zikapholi ngokudlula kuka Mr Menzi Ngubane. Siyaphatheka kabuhlungu ke kwayithina ama Young Lions, thina sisakhula egemini, ngoba ama-Grootman lawe besibukela kuwona ukuthi azosifukula, asibambe ngezandla, asidodise, sibone nathi ukuthi industry iphathwa kanjani. UShona Ferguson wake wabonakala emidlalweni efana neGenerations elingisa indawo ka-Ace, kanti kumbango khona wadlala indawo kaDokotela uLibuwa. Yena nomkakhe uConnie Ferguson, naye owake wabonakala emidlalweni iGenerations, ngo-2010 basungula inkampani Ferguson Films. Emidlalweni wokuqala owakhiqizwa ile nkampani Ferguson Films kwaba iRockville. Labo bobabili babonakala bedlala kuwona lo mdlalo. Eminye imidlalo yakhiqizwa inkampani yabo kufaka phakathi Igazi, iThe Throne, The Head, The Queen, The River kanye neminye. uFerguson waklonyeliswa ngeGolden Horn Award njengomlingisi ovelele, waphinde waklonyeliswa ngeGolden Horn Award for Best Achievement. Kubikwa ukuthi wakhala nje ngezinhlungu esifubeni, wasengeniswa esibhedlela eMilpark, wagcina ehlinziwe, kanti ngokusho kwestatement esakhishwa umndeni wakaFerguson, ngemuva kokuhlinzwa wabe useyashona ngolwesihlanu ntambama. NoShona Ferguson babusiswe ngendodakazi eyodwa, uAlicia, eneminyaka eyi-18 ubudala. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli.